Richmond ePhaphamani. Manazaretha siyabonga ithuba esisilitholile ukuba sifakaze ngoShembe. Siyacela ukuthi uNkosi enkulunyakazi lezulu sehlisa uvalo. Lehlise nje kancane ukuthi masisehlele phansi misayibuyisela ngoba afunakala umuntu kuleli bandla ongenalo uvalo. Ngoba uma unovalo Manazaretha uyasaba ukwenza izinto eziphambene noShembe. Engathi Manazaretha nasingamakhosazana uShembe bengasikhumbula sehlisela uvalo kancane. Asiphe ukukhuluma okufanele okulingene nathi lapha ethempelini ikhulunywa kakhulu le ndaba okukhuluma into ezilingene nathi. Siyacela ukuba uShembe ahlale olwimeni lethu. Manazaretha unyazi luNkulunkulu.